kamlando Busise igama uPastor Victory Fliki sibeka ukuthi abala amaphupho uma ungumlandeli uzofuna kusonela ekuseni ntambama uyafona WhatsApp khululiwe sibiya mhlawumbe pastor uphupha amakhekhe omshado creative corating ngora ke bekungathi kusesondweni mokuba amakhekhe lomshado yini lomshado it's a wedding cake so number 1 kokujwayelekile ukuphupha ikhekhe sithelene ngoPaul uma kumele umshado lusengasho ukuthi kungenzeka uzoba nenhlanhla futhi ubusiswe ngencebo imali noma impumelelo ezokulethela injabulo 2 ngiyenzeka ukuthi umphupha ikhekhe kuboPaul uma kumele umshado olungasho kungenzeka usuke uzobuyiswa nje ngehlala kahle nempilo enhle futhi emnandi 3 ngokwesintu kuyenzeka umphupha umshado noma ikhekhe uPaul uhlema kuyikhekhe lomshado olungasho ukuthi ngenzeka kulendlela ukuthi kusukume kulungise wenze isithebe noma iladi maduze 4 kwesinye isikhathi uma ikhekhe ngabe uPaul uhluma kumele umshado lungasho ukuthi ngenzeka ukhona umcimbi omkhulu futhi obalulekile ozayo siyabonga esibheke ikhekhe lomshado Jesu